Unalo uzwelo kodwa. Awunalo kakhulu. No, I just want to know ukuthi really uzwelo unalo ngoba izinto okhuluma ngazo zinkulu ziyathusa and angicabangi mina umuntu onenhliziyo engazenza. I don't think I can do those things. Hayi inhliziyo yami inhle kakhulu ilunge kakhulu. Seriously? Kodwa nje iyashesha yona ukulokungana. Ukuphazamiseka bese idlulisa futhi. Dr. Gombo mangase kuthiwe ngiyeza ngizothakatha lapha kuwena. Ngifuna ukuxoshisa umuntu emsebenzini. Bese lo muntu engimxoshisa emsebenzini uyeza naye lapha kuwena. Ungayenza njalo into kanjalo? Ey, mawukuthi umuntu vele engazi ukuthi yilobo esimenza. Avele ngangimsize ngalutho. Kodwa mangingazi sengingamsiza ngimbuyisa mhlawumbe uthola ukuthi uxoshisa umuntu waseThekwini. Asuke lo muntu eThekwini ayeze kimi ezofuna usiza asho nje ukuthi emsebenzini akuhambi kahle nomxoshiwe. Ngizombuyisela ngoba angimazi ngaze ngimbone nokumbona. So mawumbuyisela kwenzakalani ngakho? Then bese kuyenzakala ngibulala umuntu bese ngiyaboshwa. Yeah. Then iminyaka lengigwetshwe yona iphele ngibuye of course. Ngisavumelekile ukuthi ngiqhubeke ngikhuluma emsamo angibe ngisakhuluma nje emsamo manje ngachitha igazi. Hayi uyavumeleka uqhubeka ukukhuluma ngoba ubulalanga wala ikhaya. Njengomthakathi possible ngabe kuyenzakala ukuthi ngihambe ngisebenzise umuntu osefile emathuneni ukuthi hambe udubula umuntu aphinde abuyele lapha. Kuyenzeka. Hawu akusitshele kahle. Kuyenzeka. Yabona kwanda utholakala. Ngeke uzutholakala futhi. Kodwa nje uxabene nomuntu amdubula lo muntu uhambe wabheka le. Amaphoyisa avilaphe nawo ukulandelela lelo cala. Angithi lo muntu uyawazi lo msebenzi wobunkabi besebenza wona ebulala abantu ngabo. So kuyenzeka ilula kabi ke. Kwenziwa yini ukuthi abantu abayakogeza esibeni sometimes bafela khona? Kungabe kusuke mhlambe kunento eyenziwe or kunokuganga kwenzakalile or lo muntu osuke yobageza yena unezinto azenzile or unamacala or ngicela ukuthi kungichazele and the munchies that are watching us. Yeah. No kuloko ngathi kuhlukahlukene noma singasho ukuthi kuhlukene kabili. Kuyenzeka kwesinye isikhathi uthola ukuthi lo muntu lo okulethayo la akahlambulukanga ngokwanele. Uma usuke umuntu othwele noma othatha owenza yona lento le yebusiness kanjalo usuke uthwebula imoya yabo nje ibusiness makuthiwa mhlambe ngibekise ngonyaka noma kuthiwa wenza profit ka 200,000 ufuna ukukhuphula sekuzokwenziwa lezi zinto futhi uzoyibona ukuthi iyenzeka le mhlawumbe unyaka uzayo ngagcina wenza $1,000,000 iprofit. So unemoya ngeke ukwazi ukuthi uthwalise umuntu ngaphandle ukuthi umfake imoya ethile. Ladies and gentlemen, welcome to another interesting episode of Munchies and Thoughts. Your host, Chef Pathanani Mbata. Hello everyone, welcome to another interesting episode of Munchies and Thoughts. My name is Pathanani, I am your host, the chef of the nation, darlings. Yes, I am back, it's 2026 and the man of the moment, Dr. Gombo. I know you guys love Dr. Gombo and I know you guys always say, Dr. Gombo is the MC. Just like someone. Siyaphila njani? Siyaphila. Thank you for joining us again. Sibonga mina. It's always good to have you, Dr. Gombo. Sibonga. And before we can just start, I want to tell you, Oguti, you know, I just want to say thank you so much for your continued support, Lagu Munchies and Thoughts, because every time when I need you, you are always here. And we ask Guti awenzeli mina kodwa awenzela ababukeli bethu be Munchies and Thoughts abahlale besibhekile ngezikhathi zonke bayafunda kakhulu ke Dr. Gombo. Yeah. Bayangitshela abanye kuma email kuma WhatsApp ngoba number yami phela labantu lapha and the way they appreciate you but abaninkinga nje ukuthi awubabheke emehlweni. Anyway, please introduce yourself. Those who don't know you, Munchies and Thoughts is growing each and every day. Who are you, where you from, and what's special about you? Ayisibonga ithuba le. Ngibingelela amaMunchies uDr. Gombo lo okhulumayo. Bangamangali mabona isigqozi ngeke ngoba sebebekuse ngasigqoko.
Sisathu ukuphumula naso kancane ekhaya lapha kodwa nje uDr Gombo utholakala endaweni yaseDumbe eLindelani bathi kwaGayamuthi-ke ngolimi lwakhona. So ukuduma kwami yikho kwesintu imithi le ubuthakathi ukwelapha konke so ngitholakala khona eDumbe ngiyabonga. Usichazileke babili bami ngubani utholakala eDumbe. I really can't wait to come eDumbe as angikaze ngaba seDumbe, but you know what's nice, I have you guys, and of course I'll be visiting some of the places. Uyayichaza ukuthi ungumthakathi sosekashiya ukuthi uyalapha and ungumthakathi. Why ubiza ngumthakathi anyway? Ayi shothi izinto ezizenzayo noma ngithi engizenzayo kwabanye ziba ubuthakathi basho kanjalo. Manje ufuna sikuvume naloko abakusho ngoba phela senza kona okumnyama kodwa sikwenze kube kuhle ebantwini, kube izinto eziletha ukukhanya empilweni zabo abantu. Kodwa ke sikwenze ngabo ubuthakathi. Manje ubuthakathi uthakatha bazi ukuthi abantu bulala abantu akusikho lokho kuphela. Uyathakatha ngokuthi uthakathe ubuthakathi obuhle ukuthi ubenzele izinto ezinhle ubaphilize kuthiwa ubuthakathi. So ikanjalo. Osinobuthakathi obuhle. Anyway, ubuthakathi buhlukene bangaki? Ngingasho ukuthi buhlukene kabili ubuthakathi. Khona obuhle, khona obubi. Lobo obuhle yilobu nje vele obuthinta zona izinto zey'nhlanhla zey'mali. Bese kuba yilobo obubi, lo obubi wokushuphula abantu, wenza zonke nje izinto ey'bheke eceleni. Xoshisa abantu emsebenzini, ubuthakathi obubi lobo. So but kuba kanjani bubi ngoba phela of course iclient yakho mayisibuyile iqedile ukwenza lapho kuwena ithola something beautiful which is umsebenzi. Khona kubi ngoba kwabanye njengaloko okuxoshisa umuntu emsebenzini nje kubi ngoba kulo osuwexoshiwe kusuke kubuhlungu kuyintembi vele enhlizweni yakhe. Ney'ngane seyizolamba-ke umsebenzi ungasekho. Dr. Gombo mangase kuthiwe ngiyeza ngizothakatha lapha kuwena. Ngifuna ukuxoshisa umuntu emsebenzini. Bese lo muntu engimxoshisa emsebenzini uyeza naye lapha kuwena. Ungayenza njalo into kanjalo? Ma ukuthi umuntu vele engimaziyo engaziyo ukuthi yilobo esimenza avele ngangimsize ngalutho. Kodwa mangingazi sengingamsiza ngimbuyisele mhlawumbe uthola ukuthi uxoshisa umuntu waseThekwini. Asuke lo muntu eThekwini ayeze kimi ezofuna usiza asho nje ukuthi emsebenzini akahambi kahle noma uxoshiwe. Ngizombuyisela ngoba angimazi ngaze ngimbone nokumbona. So mawumbuyisela kwenzakalani ngami? Inkinga seyingaba lapho-ke futhi ukuthi mhlawumbe sekungaba khona ukuphambana kwemibono. Kodwa ngithi ngizobe ngikwenzile iqiniso ukuthi ngimxoshise axoshwe vele. But manje mayisebuya kuwe Dr. Gombo ezofuna usizo kusho ukuthi phela umnika lolu sizo wena kuzobe sekuxoshwa mina nje. Inkinga seyingaba lapho ukuthi sesilwenza kanjani lolu sizo ukuthi silwenza ngokubuyisela emumva noma siyamklina nje simbuyisele ngoba phela mayexoshiwe usuke kuney'chitho vele ey'thile ezikhona ezenza ukuthi abaphathi bangamthandisisi kahle. Yini isichitho kahle kahle? Isichitho la kusebenza khona imithi emibi nje ehlanganiswe abanye baye bafake nendle mhlampe yenja yekati umuntu kwesinye isikhathi. So maye kwenza lo muntu nezilwane ey'thile-ke ey'ngathandeki ey'nyanyekayo. So maye yenza lento vele egameni lakho bese bevusa-ke nelokhungana le mithi bayivusa ihlangane nje ibe yinto ephilayo. Ma bethatha isithombe benza-ke lapha ukuthi lo ayivaleka impilo yakhe kube kanje kanje. Kuzokwenzeka exactly lokho akushoyo. Isona sichitho-ke vele lezo. Sisebenza ububi nje okubhedayo, ukubhidliza. Sibhidliza othandweni, sibhidliza yonke indawo emsebenzini nasekhaya ungahlala ungazwani ngisho nabantu basekhaya ngenxa yaso nje lesichitho. Siyalapheka isichitho? Siyalapheka kodwa sinzimanyana. Sinzimanyana sona manje. Sinzimanyana akusinto nje elula. Into nje efuna mhlawumbe 3 months ungaphela ulokusebenzisa izinto nje ukline wenza konke ofutha geza phalaza chatha. Uphinde futhi ungene kwenye iprocess uphume kwenye ungene kwenye kodwa kuyaklineka kona. Inde imali nje. Kuba imali impela. Wow, thank you Dr. Gombo. Babukela bamakhaya sizokhuluma ngesithembu namhlanje and imimoya of course. Ngibize uDr. Gombo ngoba kudala ngizibuza ukuthi kahle kahle kungabe isithembu into yesithwalo o akusiyo into yesithwalo. Kahle kahle isithembu siyini Dr. Gombo?
And uma kuthiwa siyahlangana isithwalo siyahlangana sihlangana kanjani uma singahlangani asihlangani kanjani? Isithembu ngingasho mina ngokwami usibona ngingasho ukuthi siyisithwalo vele. Ngoba isikhathi esiningi ngibekise njengakho lokho kokuthwala ngayo inzalo le. So inzalo le usuke uthwala ngithi u-eda nje umuntu upheke omunye uthwala ngalowo muntu lo. Ugcina kuba isithembu ngoba phela usuke ubaletha kodwa bayitholi iy'ngane labantu sekuyisithembu nje bangaze babe bawu-4. So isithembu kahle kahle umuntu mayesuke ngabekisa kanjani njengalaba abasuke bekhuluma ukuthi mabethi bayahlola bathola ukuthi umkhulu mhlambe kanje ufuna isithembu umkhulu kanje bese ethatha omunye umfazi. So kungasuka umkhulu exactly lo osuke efuna lento le. Kusuke kuyisiko ake ngiyichaze nje kahle ukuthi angisho ukuthi wonke umuntu owenza kanjalo kusuke kuyisithwalo. So kwabanye kuyaba ukuthi lowo mkhulu kusuke kungasuka umkhulu kusuke kuyinto ababeyisebenzisa kudala la ekhaya la. So bashona-ke lento le umkhulu lo ophushwayo ufuna umfazi ozoqhubeka afide lento ngale ndlela akade yena enza ngayo phambilini umkhulu. So isithembu siba kanjalo esinye. Kimi vele ngibona ngathi siyisithwalo isithembu ngoba bayakumkhetha nomuntu abamfunayo bathatha noma ubani. Bayakuvezela mhlawumbe ephusheni ukuthi hayi intombazane engcono yinayo bo sithathele yona uyisondeze kanje kanje. So kuba isithwalo isithembu ngokwami ukubona. Nothi zonke iy'thwalo ezinye iy'thembu ezinye iy'thembu basuke bey'thandela abantu ay'thathele kodwa nje iningi lazo umuntu azathi upupho omkhulu upupho ubaba omncane upupho ubaba omkhulu ethi ufuna umfazi. Kukancane kusuke kunokuganga okuthile okwakwenziwe ekhaya phambilini ngoba manje mawuthi wayibuka lento le into yabadlozi mawungathi ufokhasa kahle kakhulu kuyidlozi uzogcina kukhona izinto ezikudidayo njengokuthi lo muntu lo osuke ephushwa kumele yenziwe lento le vele izokwenziwa ukuthi ngibhubha umkhulu ethi bese uyayenza wena leyo nto. Kodwa manje mawusuthi uyayibuka idlozi la kwesinye isikhathi ngibekise ngumuntu oshonile nje uyashona ushayiswa imoto lapho. Lo muntu sekuzothathwa ihlahla azolandwa ngalo. Asiwe ekhaya kuthiwani uma ezolandwa yimi umfowenu usibanibani ngizokulanda samsekhaya. Uyaphinda futhi usuwenza umsebenzi wenzela umkhulu lapho. Uyayibika emsamo yimi umntwana wenu ozalwa usibanibani ngingusibanibani. Angithi labantu bayakwazi labantu labo. Manje isidingo sokuyichaza mawusuthi uyayibuka kahle lento yedlozi ibuye ididane lapho ukuthi shuthi labantu abasangazi ngamanye amazwi. Why-ke bezobuya kimi bethi bafuna isithembu? Uyayibona isigcina iyadida kanjalo. So isithembu ngokwami ukubona vele kuyesi sithwalo esisuke silungiselwa labantu bakudala abashona. Ngoba kwelinye ikhaya masike sathatha uthola ukuthi bekulokhu kushona asithathe lo muntu sekuyaqala-ke kuyama-ke kuyastopha lokushona. Ingoba sekukwenzile lokhu bekufuneka ukuthi akwenze. So ngiyibona lapho vele ukuthi izithwalo ngokwami kuyibona. Wow. Dr. Mambo angitshela umuntu owake wabulala maybe bekakhuluma emsamo ekhaya then bese yabulala usavumelekile ukuthi akhulume emsamo okade bulala la ekhaya like mhlawumbe ukuthi mina njengami nje bebe ngikhuluma emsamo ekhaya then bese kuyenzakala ngibulala umuntu bese ngiyaboshwa then iminyaka engigwetshwe yona iphele ngibuye of course ngisavumelekile ukuthi ngiqhubeke ngikhulume emsamo o angibe ngisakhuluma nje emsamo manje ngachitha igazi. Uyavumeleka uqhubeke ukhulume ngoba ubulalanga wala ekhaya. Inkinga mawubulele wala ekhaya vele sekufuna bakudingise bakuyekise. Mawusubulele nje lo egazi lakho la ufuna uyeke vele uxoshwe ukhishwe ngisho esibongweni sala ekhaya. So no, I just wanted to know because there was a man who owangibuza lo mbuzo loyo acela ukuthi ngimbuzele gogo nomkhulu engahlala nabo in future. Uthi so mawukuthi ngake wabulala kanjani but ngiyajabula ukuthi ungichazela ukuthi cha uma ubulale ngaphandle uyaqhubeka but uma usubulala ekhaya uyadingisa. Kunjalo impela kunjalo. So mawukuthi nginomuzi wami ke mhlawumbe ngibulale la emzini wami still angikwazi ukukhuluma emsamo. Ngeke vele
usungakhuluma mawukuthi abakuthatheli iy'nyathelo bona abakhona nje abaphilayo nje la ekhaya manje, ngoba yibo ekufuna bakuthathele iy'nyathelo ukuthi usubulele-ke la ekhaya, ubulele ngomuthi noma ngesikhali la ekhaya. So wezeni sesiyakukhipha-ke la ekhaya, usesuke wala ekhaya, hlatshwe nembuzi, kubikwe kwenziwe usiko ukuthi lo sewenza into ephambene nomthetho le, asisamgcini-ke la ekhaya ngoba sewenza into ebheke eceleni. Useyoyibona ukuthi ungaphi noma uwabuyisele esibongweni sakamama wakhe, asebenzise zona kodwa nje la uyakhishwa la ekhaya, azesuke wesibongo sala ekhaya. So kuba kanjalo mawubulele nje ekhaya nje kuba njalo, ngaphandle mawukuthi abekho obhuti noma abangathatha lezo nyathelo abadala. Makukhona-ke laba abakusabayo bazothula uqhubeke ukukhulume vele emsamo, kodwa seku-wrong-ke lokho. So ayi-affect anything as much as ku-wrong? Kona ngokwami ukubona akumoshi lutho, kuwukuthi nje uqhelisa isinyama nje khona la eduzane wethu, ngoba phela mawubulela umuntu wala ekhaya vele usibulele sonke nje, ungumfowethu futhi. So sekumele uqheleke uyibonele ukuthi uphila mpilo bani ngoba ngesikwazi ukuhlala nawe la. So sinazo ngizwe ngokuhlanjulwa kwey'dalwa so sinabantu abayizidalwa abangaphandle abasebumnyameni, which I believe maybe benza into le engikhuluma ngayo azange behlanjululwe. Baningi futhi, baningi yabo nje uma ungathi ulandela imilando yemizi yabantu eminingi nje, ungathola ukuthi baningi. Abanye bethi bayabafaka kuthiwa ungenile kuthiwa usephumile futhi umkhulu bani. Njengala bekuthiwa basale ey'mpini le kosandlwane uyabalanda, kuthiwa bayagoloza bafuna ukungena, mabengena bafuna lokhu nalokhu, uthi uyabheka futhi kuthiwa lo muntu akangenanga lo, nenza iphutha elinje. Baningi nje abantu abangaphandle, mawagcina ulungisa uzama ukulungisa, khona ngingamosha isikhathi, ngakumoshela isikhathi, yiko nje ukuyeka nje kanje, uqhubeke nje nempilo ukuthi ngilungisa nje ukubhekene nami manje la. Labantu uma ungathi uyabuka le minyaka emingaka, kusekhona babephila ngeminyaka yabo 15. So nakhona bakhona babevele bengaphandle. Usuzobafaka nini laba? Mhlawumbe ungasho ukuthi mhlawumbe balako 10,000 kuya phezulu labantu abangekho. Wena wazi laba abawu-2 abashone uphila la, uthi ufaka bona, kukhona omunye ongamazi naye ungaphandle. Yabo le nto vele ifuna ukuyekwa nje, ulungise impilo yakho nje kuphela ukuthi izinto mayizihamba kahle kuwe ney'ngane nje, hhayi kuphelele. Ongekho ekhaya akekho uyoyibona naye. I love that because I feel like kunabantu abasabambelele ey'ntweni Dr. Gombo abangazazi nabo umuntu impilo yakhe ayisaqhubekeli phambili ngoba usabambelele kule nto lento ukuthi hey it's better just to focus kule nto yaziyo and move on nempilo. Kuba kanjalo impela nje. Ungalungisa impela uphelelwe izimali. Kuyafana eminye imisebenzi uthi kuthiwa omkhulu balambile, uyithenga inkomo nembuzi wenza umsebenzi ngesonto, ngoLwesithathu usuxoshiwe umsebenzini, kade ubenzela izinto. Mawusuthi uyabheka la kuthiwa hayi umsebenzi awuhambanga kahle, usumosha imali engaka lapha. Vele mawuthi yabuthi le mali engithenga ngayo inkomo mhlawumbe 15,000, imbuzi u-2.5, ushuthi u-17 noma u-18. Le mali engaka ngabe ngenza ukuthi nokuthi endlini noma athengele iy'ngane ukuthi nokuthi. Manje yabona nje yona angisho ukuthi abantu bangayenzi imisebenzi, siyayenza nathi ekhaya kithi, kodwa nje ezinye izinto zifuna ukuthi ukuhlakaniphe, uvule umqondo uyibukele nje wena ukuthi hayi. Do you know what I'm loving at one of the episodes I'll be doing ngizobe ngikhuluma ngomsebenzi, because I think ezinye izinto amamantshiza okumele ezazi, as I always say, take what works for you, run with it. If it doesn't work, leave it. But anyway, Dr. Gombo, ngicela ukwazi la uyakhona ushilo ukuthi umthakathi and ngeke ngeze ukuthi abanye abantu basebenza ngamathuna abantu, which I don't understand. Ngoba ngeke ngaba nomunye nje othela lapha emathuneni akuna next base emathuneni nje sikhuluma sodwa. Njengomthakathi possible ngabe kuyenzakala ukuthi ngihambe ngisebenzise umuntu osefile emathuneni ukuthi hambe udubula umuntu aphinde abuyele lapha.
Kuyenzeka. Awusitshele kahle. Kuyenzeka. Yabona kwanda utholakala. Ngeke uze utholakale futhi. Kodwa nje uxabene nomuntu amdubula lo muntu uhambe wabheka le. Amaphoyisa avilaphe nawo ukulandelela lelo cala. Angithi lo muntu uyawazi lo msebenzi wobunkabi besebenza wona ebulala abantu ngawo. So kuyenzeka ilula kabi-ke leyo. Ayisiyinto eyinkinga kakhulu. So uma ukuthi awusabuyeli lapha ethweni uyomtshela ukuthi hayi sesiqedile umsebenzi sengizokucela ukuthi manje ke uyekele ulandela wena. Awuzakulandela ngoba wobe umthumile, so awushongo futhi ukuthi mawusuqedile ukubulala lo muntu usuyayekela. Angithi mase emhlabile lo ngesibhamu ambulala sekumele abuye futhi. Hayi ulambile phela naye futhi. Uzodubula ufuna wena ubuzomnika futhi lokudla ukuthi naku ukudla kwakhe uhlabe futhi njengoba uhlabile ekuqaleni. Ufaka imithi yokuvala lento ukuthi angasaqhubeki nokwenza lento le. So manje mawukuthi okay fine awuzange uye lapha ethuneni uyosho ukuthi ayisewuqedile then uzolandela wena abulale wena. Kunjalo. Kusho ukuthi uzolibe bulala musi lo muntu. Akasabulali. Mayiseqedile ngawe sekuphelile ngoba umsukelile wamthuma nje. Njengokuthi ngiyibekise kanjani lento ukuthi kuthiwe mhlawumbe kunenkabi ethile oyithumayo. Uzoyithuma-ke noma uyinike leyo mali ozothi iyayifuna siyambulala umuntu leyo nkabi. Awusayikhokheli-ke leyo nkabi ukubuyela uzoqedela imali. Izofuna wena ngesibhamu. Same thing nalento le ukuthi wena uhambile wamcela lapha ngokudla okuthile. Kunemithi ehlukene yokuvusa umuntu umoya le umoya umphefumulo womuntu nje. Usebenzise leyo mithi wamvusa. Sekumele usebenzise imithi futhi yokususa yokubuyisela umoya lapha ekuphumuleni. Uyihlanganise nayo lesilwane leligazi nenyongo yalesilwane uzobe usihlabile. Kungaba inkukhu, kungaba imbuzi, kodwa kumnyama nje not noma umuphi umbala. So inkukhu emnyama. Sewusebenzisa umuthi wokuthi akayolala lapha. Ihlukene imithi. Khona yokuvusa umoya, khona yokulalisa. Wow. Ikanjalo. My manches, I hope you are still with us and enjoying this episode with our own doctor, Dr. Gombo. Hey, ngifundile guys ukuthi kanti uyakhona ukuthi uhambe uvuse umuntu emathuneni ahamba yokubulalela lo osuke ufuna ukumbulala ngesibhamu. Kuba kanjalo. Hey, lezi zinto zobumnyama ziningi Dr. Gombo. Kona kuba inkinga impela. Kona yize kungasuye straight osuke lokungana kodwa umoya wakhe uyangena kulo muntu njengoba sihleli nje kanje. Mhlawumbe maye kukhona okuloyile umoya usungangena kimi mhlawumbe wenza into ezongicasula kakhulu nje. Bese ngikhipha isibhamu ekudubule futhi ubufakazi bungatholakala noma kuthiwa kunamakhamera nje le. Kugcina ngokuvilapha kuthiwa ayizobheka ifootage kubukubi. Gcina ithulekile nya indaba yaleyo nto. Umoya lo esewuvusile ovusiwe wafakwa kimi usubuyiseliwe ngithi sewenzile umsebenzi wawo. Sekumele uyolala-ke ngokuthula. Uma ungalala ngokuthula sekumele ufune lo muntu lo. But what if angazithula lenkabi? So ngeke ngikhona ukusizakala. Ingake kimi nje ngake angiboni kanjalo. So kumele wazi leli thuna lenkabi. Ufuna wazi lo muntu obedubula abantu nje straight ukushiwa ukuthi lo bebabulala kuphi eyinkabi ethunwa. Thuna lakhe-ke lisebenzayo lo. Manje emathuneni ebusuku niyayibona ibhoki? Hayi sibonakala isibhono uzosibona. Uzosibona kodwa uyezwa noma usuwenza izinto ezijulile ezisondeza umoya ukuthi hayi lo moya usuvukile-ke lo. Kodwa usibona ngeke. Angazi abantu cishe bakhona abasibonayo. Mina ngikhona ukusibona kodwa ngiyawuzwa umoya ukuthi angizekho ngedwa-ke la. Sekufuna wenze leyo nto ufocus kuleyo nto oyenzayo. Qedwa uhamba ungasabheki nje emuva uye ekhaya. Okay, Dr. Gombo, I had to take a break. You know, life is not easy on set. But anyway, we're back. My manches, we're back. Dr. Gombo. Yeah. Manje ke ngiyakuzwa ke uchaza le ndaba yokuthi vele umuntu uyalandwa laphayana ahamba dubule kodwa Dr. Gombo lento yeni yobuthakathi kodwa Nkosi yami mara niyokhona ukufa masithiwa niyafa niyokhona ukulala iphumule or mhlawumbe nje nani vele benisebenza nje imoya esebenzayo la emhlabeni. Hayi nathi malitholakala ithuba bayosebenzisa nathi mawukuthi bayakhona nabo abakhonayo kodwa hayi kuyolaleka akekho ongalali.
so ready nje vele ukuthi hayi cha nawe makwenzakala yobusetshenziswa. Hayi impela kukho kunye ngoba ngiyababona nabanye bayasetshenziswa nje namanje. Benziswa izinto nabo akade kusho ukuthi bengayicabangi bezaphila. Unalo uzwelo kodwa? Hawu nginalo kakhulu. No, I just want to know ukuthi really uzwelo unalo ngoba izinto okhuluma ngazo zinkulu ziyathusa and angicabangi mina umuntu onenhliziyo engazenza. I don't think I can do those things. Hayi inhliziyo yami inhle kakhulu ilunge kakhulu. Seriously? Kodwa nje iyashesha yona ukulokungana ukuphazamiseka bese idlulisa futhi. Kodwa nje hayi lolu uzwelo lukhona impela. Because ngeke ngize kuthi abantu abangabathakathi inhliziyo zabo hence I was asking you ukuthi ukuthakatha kuhlukene kangaki. Cha bona hayi uzwelo lukhona kakhulu nje. Kodwa I'm sure mawusukwatile ukuthi kuvele kube nzima. Kuyenzeka kwesinye isikhathi kube nalokukwata okungalawuleki. Then when there's Ugcina usuthi nje hayi athi ngenze noma yini ke manje. Ngoba kukhona nje ukuthi ngibekise nje ukuthi uzosukela umuntu mhlambe ozama ukuganga noma ukutesta ukuthi ukangakanani emandleni. Bakhona nala ebunyangeni nje bakhona bakutesta. Manje uzolokhu uzoqala uvike nje oqala uthi ake ngibuyisele emuva. Yabona umshaya ngaloko ekuthiwa impinda. Hayi uthi nje wenza ukuthi ke makubuyele kuye. Ubona ukuthi lo muntu uyaqhubeka mawuthi uyacheck uyabona lo muntu uyaqhubeka uyangisukela. Ngiphathi ke mhlambe esezolimaza noma abona ukuthi akutholi bese eshaya izingane zakho. Lapho vele uxola lokho ufuna umbulale nje straight. Akukho nami engingakwenza lapho sekufuna vele wenze nje okobaba ekhaya ukuthi ngisengivikele izingane zami nami sengimshaya ngaso isintu lezi. Ngeke ngabona ufake enye comment lapha ku YouTube uthi abantu abakhona ukukhuluma kahle ngoba izithombe banazo ku social media. Ngithi hayi Dr. Kombo ungayenza mama nzizwa kanjalo. Cha ukuthi basobathuwe nenhlamba lento engangiyikhuze ekuqaleni bayiquba ngingamkhuza. Anyway, it's fine, we are not there Dr. Kombo. Dr. Kombo, kwenziwa yini ukuthi abantu abayakogeza esibeni sometimes bafela khona? Kungabe kusuke mhlambe kunento eyenziwe or unokuganga kwenzakalile or lo muntu osuke yobageza yena unezinto azenzile or unamacala or ngicela ukuthi kumchazele and the munchies that are watching us. Yeah. No kuloko ngathi kuhlukahlukene noma singasho ukuthi kuhlukene kabili. Kuyenzeka kwesinye isikhathi uthola ukuthi lo muntu lo okulethayo la akahlambulukanga ngokwanele. Lapho kunezinto mhlambe eziwukudla okungamele uzidle mawuzoba nohambo luya kuleya ndawo le. Excuse. Kunezinto eziwukudla okungamele uzidle. Bese kuba khona futhi ukuthi before uhambisa abantu lapha kuleya ndawo le zama ukuthola ukuthi kule ndawo lesiziba ngoba isiziba nesiziba ikahle sinomnikazi wazo. Ingakho kubalulekile ukuthi kube nosiko olithile ogcina lwenziwa before uye lapho uhambisa abantu. Thola kuqala ukuthi la kulezi ziba lezi esikhona la engifuna ukuya kuzo. Lo mnikazi wazo umuntu oletha izinto ezinhle noma umuntu oletha izinto ezimbi. Zihlukene ezigabili lezo zinto. Khona okusebenza ngokukhanya, khona okusebenza ngobumnyama. So wena uzobona isiziba usithatha uthi hathi ngihambisa abantu ngiyobabhabhadisa. Abantu bafike bamuke kanti ufaka abantu uthi abazofuna izinhlahla ezizibeni la kunendoda umnikazi owenza ubumnyama khona. So bazofa vele. So kubaluleke kakhulu uthole eqala lokho ukuthi ukuthola kanjani kunesiko lakhona ke lithatha nje insuku impela. Kodwa ugcina ukubonile ukuthi la kunento kanje ukukhanya noma yobumnyama. So sewuyazi ukuthi mangifuna la ukuthi ngihambisa abantu mhlambe abacela ukukhanya izinto eziwukhanya. Kunesiko futhi ozodlula kulo elizokwenza ukuthi wena uconnectane nomnikazi lo owalapha ya. Sekufuna kuyicelele wena ngento ethile
ezoba usiko ukuthi wena uyamukeleka lapha yana ukuthi ungakhona ukwenza izinto zokukhanya kwenzela abantu. Hayi ukuthi uzobona nje isiziba esuthatha ngihambisa abantu kuthiwa isiziba singcwele. Ngenibuye nonke noma kuzoba khona abahambayo kube khona ababuyayo futhi. So kubalulekile ukuthi the healers out there Yeah. bazi Kunjalo impela. iziziba Yeah. olapho bageza khona abantu Kunjalo. ukuthi kahle kahle ubani umnikazi walana Eh. okanye kungabe lesiziba Yeah. sigezela ubuhle okanye ububi. You know why I'm asking this Yeah. and emphasizing on this? Because we've got the mass cleansing these days where people are being called or they see advertisement ukuthi siyogeza abantu 150 or 200 rand including transport. Yeah. And then they go. And remember, these people, they don't know. They just want help. Kunjalo. And there was an article I read, I don't know whether it's 2 years or a year ago, where abantu babeye emfuleni with some healers and then bagcina bemuka. So I don't know, it's what you're explaining, maybe that might be the cause. I'm not saying it is a cause. Kuyaba kanjalo impela. Kokunye kuyenzeka uthi uhambisa uyobageza abantu. Kanti leso siziba leso sinento ethile yomnumzana othile owathwalayo mayethwala uyisiko lakhe waseyithwebula leno iyathwebuleka lento le. Bayithwebula nje ukuthi kube yakho kusebenze wena kuphela lapha kule ndawo le. Ofika mhlawumbe siyamthatha noma yenzani kodwa nje uyayithwebula uthola ukuthi uthwalile lo muntu usebenza ngayo lento kunesiko lakhe aligcina njalo kulezi ziba emva kwesikhathi esithile bese wena sewuthatha abantu kanti lolu siko lolu lwenziwa lo muntu kuphela uzofaka abantu la siyabathatha ke lento le. So ibaluleke kakhulu lapho ukuthi uyithole qala ngokomoya ukuthi la khona into emhlophe noma emnyama bese usuyophaphata ke mawufuna ukuthi uown lezo ziziba lezo. Hayi nelokhu ungana ngomlomo kunezindlela zokuphaphata futhi uyayithola ianswer ke ngezinye izinsuku hayi same day ulele kuyenzeka izinto ezithile oyibonayo ukuthi ungamukelekile. Sekumele njalo mawuya khona lapha usuzotshela ukuthi ubophatha into kanje ufike uyifake phakathi okubalwa nakhona ama coins lamhlophe nezinye ke ngeke ngiyibaliwe khona But lapha. why laba mnumzane laba befuna ama coins amhlophe? Bawazela because imali was not imvelo. I think imvelo amatshe or whatever that comes from the ground. Kunjalo kukhona okunye okuyimvelo ngoba ngisho nje ukuthi ngeke ngikubale konke kukhona okuyimvelo okubile ngeke ngubalo okuphathe mawuya lapha ukufaka phakathi kanye nalama coins. Actually, I think in icon imvelo because I think it's from insimbi and insimbi it's from the ground. But yeah, I just want to know ukuthi why bafuna imali emhlophe. Cha imali emhlophe kahle imali yokucela into enhlahla nje mawusuthi uyayilandelisisa kahle ngoba yonke into la ucela khona ucela ngecoin emhlophe awuceli ngesihlanu le yellow noma ngebronze le uzuka awuceli ngeyiphepha. So okusho ukuthi labanikazi laba bathanda lezi ezisilver asazi nathi sibone kwenzeka kanjalo nathi sayiqhuma la. Landela imali naniyala ngingasazishela. Hayi mina ngixolele but ezinye izinto kumele siziquestione for us to understand them and I'm one of the people who question things unfortunately. Kunjalo. Okay, wow. As you all know that I am an author of this beautiful book called On My Own I Have Found Sunshine. I want to say thank you so much to each and every one of you who already purchased a copy of my book. It's doing very well and I can't wait to give you guys my second offering April, May. A beautiful book. I know the book I'm writing is going to cause a lot of controversy, Dr. Gombo. Yeah. You know, anyway, I'm not scared of anything or anyone. I speak my mind. I do things because very at the end,
we need to talk. Kunjalo, And that's how we kunjalo. get content as well. Kunjalo. And I know there are a lot of people making noise on social media. I'm Chef Patana, and I'll always be Chef Patana. The only thing I can do is to do episode like this. Kunjalo. That's my answer to the noise they're making. But anyway, Dr. Kombo. Hey, Dr. Kombo, imimoya evuswayo makwenziwa into yemali noma isithwalo. Hey, imoya evuswayo And why kumele kuvuswe imimoya kanti? Why? okwemoya into eyenza kuvuswa umoya lapha ngoba kusuke kwenziwa into ewumlingo kahle uma usuke umuntu othwele noma othatha owenza yona lento le yebhizinisi kanjalo usuke uthwebula imoya yabo nje ibhizinisi makuthiwa mhlambe ngibekise ngonyaka noma kuthiwa wenza iprofit ka 200,000 ufuna ukukhuphula sekuzokwenziwa lezi zinto futhi uzoyibona ukuthi iyenzeka le mhlawumbe unyaka uzayo ngagcina wenza $1,000,000 iprofit so unemoya ngeke ukwazi ukuthi uthwalise umuntu ngaphandle ukuthi umfake imimoya ethile le moya lena itholakala kuphi iyatholakala njengoba besikhuluma ngesiziba mina okuningi nje engikwenza ngikwenzela khona okuthinta imali so izinto ekanjalo uthwebula le moya. Okay, before you go there, uthi le mimoya iyatholakala kodwa uchazi ukuthi itholakala kuphi nakuphi. Itholakala khona ezibeni. Okay. Yeah. Only. Not ezibeni kuphela nako eminye imfula ngizokuchazela nje kahle yonke nakule mfula emincane nje ehambayo kodwa lena amandla kakhulu iba kuzo leziba ngoba kusuke kukhona nalamadoda bengiqeda ukukhuluma ngabo abanomzana abanikazi beyiziba so kunabantu abashonayo la abantu umuntu osuke emukile umoya wakhe uphelela kuphi uphelela khona lapha kule indaba zamanzi bamlanda balandwa bonke so kumele kusetshenziswe leyo moya yalabo bantu kunemoya futhi lapha yabo labanomzana ozoyiphakamisa so wena isikhathi uyiphakamisa le moya uyacela ukucela kwakho uzuzonikezwa wena isigubhu lapha uma uthwalile kuzoshiya ukuthi ukhulume kuso yonke lento uma ukhuluma kulesigubhu uzobe ukhuluma nemoya ekuzwayo yiko ngithi kunabantu abamuka nemfula bashona bangalandwa naso lwandle nje baningabe abamukayo bangatholakali so ungathola ibhoki inqwaba nakhona uma ukuthi uyalandela ufuna izinto so wena uzobe ukhuluma nalomuntu lo usuthatha wena akusiwo umuntu wakini usufana nokuthi uthatha umdliwe uthatha umuntu ongamazi uzomkhanda nje kahle ukuthi abe yilento oyifunayo wena uzeke umuntu ufuna ukuthwala mina ngiyokukhandela umdliwa lapho ngiyakunikeza lo mdliwa sifana nawo amandla lawa lamadoda amakhulu lapha ezizibeni so iyaphakama lento mayiphakama kanje lokho okushoyo wena okukhuluma esigubhini zakho kuzokwenzeka nayo ithende kanje ngiyayicela ufuna ngiyithola uzoyithola kulesigubhu kunale moya le ngiyibalayo yalezi ilwane nomuntu wena kodwa umuntu ozokuza kuzoba yilo muntu lo moya lo isithema sidonsa kwadonseka nawo umuntu ngoba ngeke umuntu umthwalise umoya womuntu ungekho kukhona wezilwane kuphela ngeke so kufuna kube khona imimoya yezilwane omamlambo yini inkanyamba leyo moya uyayithwebula bese kuba khona umoya womuntu ozowuthwebula uma ungawutholi ke izibeni uzungafuna emathuneni imimoya oyibonayo ukuthi lahlile uthwebule kodwa hold on sorokukhathi so uthi umthwalisa umuntu umoya womuntu kuleso sithwalo kumele ube khona nakanjani 100% ngoba ngeke ukhulume nenyoka ikuzwe uzothi wena ufuna ithenda le ukuyithola inyoka ayikwazi ukukuzwa wena so wena kumele ukhulume umuntu lo ukhona umoya wakhe la esigubhini so wena uyabika ukuthi ngicela ithenda kanje uzokuzwa ngithi nikhuluma ilanguage yabantu ngoba sekuumoya lo akusesi umuntu ophilayo usewazi yonke ilanguage yena useyakhona ukuthi akhulume nanezilwane umoya lo so iba kanjalo
No. I once did an episode here, Yeah. and the guest mentioned ukuthi besikhuluma ngeyigubhu. Yeah. And the guest lena yathi kunegubhu ezikhulumayo. Yeah. Uyazazi igubhu ezikhulumayo? Ngiyangizwela impela. Uyazazi? Cha ngaze ngiyibona. Ngiyangizwela impela awusikhandi wena. Uyayikhanda igubhu? Ngiyayikhanda ezemali kodwa lesikhulumayo angaze ngisikhande ke sona. Okay. No, ngaqhubeka ngale moya le. So kanjalo lo moya wena uzobe ukhuluma nalo muntu okuzwayo. Lo muntu okuzwayo uyozodlula lapho. Usefana noTolika lo muntu lo. Senixoxa wena ubikela isigubhu, la sigubhini khona inyawa khona yonke into le ethwetshuliwe. Na umoya womuntu. Yiwo umoya womuntu ozokukhulumela lapho ukuthi ufuna into kanje, asenzeni kanjani. Ngithi labantu before bavuse uyabathembisa into ozobenzela yona. Ukuthi lokho enizokucela ngizokwenza. Mabecela wena ufuna imali, ufuna nje umcebo, ufuna impilo kahle, impumelelo ngendlela le ufisa ngayo. So mawufisa lento oyifisayo lapha lo moya uyavuka uzokutshela uzushilo wena ukuthi yonke into enithi angiyenze ngizoyenza ngiyayibophezela. Okay. Le moya lena, can we have more than one moya yomuntu or only one? Singayenza ibe mningi kodwa nje uright nowodwa. Uright nowodwa. Usuku right. Okay, good. Kuyenzakala ukuthi lo moya lo nale ilwane oyifake kulento le ukuthi kulayele zikudube at times. Akuyenzeka. Okay, please tell us more. Kuyenzeka zikuduba wena mawungasayenzi lento othe wena uzobenzela yona. Ake ngibekise ngokuthi mhlambe mabevuswa lezinto lemoya lezinto. So wena uthi wena mhlambe ngizonihlabela njalo ngonyaka inkomo kanjalo. Usuyahlaba ngonyaka oqala ngithi usancenga imali. Iyangena imali uyahlaba ngosibili kosithathu usuthi hey awona ukuvilapha kuba khona. So lapho ke vele seziyakuduba mazikuduba kuzoba kabili kuzoba ukuthi zikhande ngokuthi ihambe nezinto zazo noma izobe ikhande ngokuthi ihambe nomphefumulo othile owakho noma weyihlobo noma weyingane zakho kuwo. So iba kanjalo ukuduba kwayo akuselula ukuthi ilungiseke yona isiyolungiseka kodwa akuselula. But Dr. Koma mawuthi ekuya ngokuthi zikhande ukuthi zihambe nomphefumulo or izinto zabo. Kanti manje isikhandela le ithwalo lezi ni asitshela isithwalo ukuthi umusu if uphathanani Shembat angalandela imgomo uhambe nezinto zakho or uthathe niyasitshela ni. Cha sitshelo. So sithi kanjani? Cha isithwalo ngoba ngisho ukuthi siyimoya ejulile le moya le ekungalula ukuthi ingavuswa noma ubani. Kunabantu abathile nje abakhona ukuvusa le moya bayidonse ifakwe la kuwe. Le moya yaziwayo ukuthi le izosebenza ngisebenza ngomcebo le ngisebenza ngemali nangegazi. Kuya ngawe wena mawuthi wena hayi anginandaba naloko kwegazi. Izokhandeka ukuthi izoshesha kakhulu okwegazi kuyashesha kakhulu. So mayishesha kakhulu bese wena uyaphazama angithi uthe uzohlaba inkomo. Inkomo ihlaba kanye kabili okwesithathu awuzayihlaba. Isizokwenzani ngoba ivuswe ngegazi ngithi. Sekumele ibone la emndenini ukuthi idlela kanjani yona lento. So lapho ke isacontrol noma ngonyaka ozayo usungahlaba. Isizoyishayela uzohlaba iphinde ihlabe yona futhi ngokwayo. Sekumele futhi ke lapho ke sekuqalelwa phansi izinto kuyobuyiselwa ngendlela ekahle. Nomcebo ngapha uyaphela awumile hayi ukuthi uyakhula mayihlaba. Iyayihlabela nje kuyaphela kuyancipha izinto. Imoto zaginqiya zeshayisana ziyetshiwe kanjalo njalo. Uzozuthi hayi ake sibuyeni isibonene ukuzama ukulungisa. Futhi umuntu wesithwalo osuke ethwele kukancane abuyele enyangeni la ethwale khona. Ubalekela ephambili ngoba uyazi ukuthi izothini le ayamthwalisa mayebuyela kuyo. Manje kuyenzakala ukuthi isithwalo mangasasifuni nesilahle. Kuyenzeka. Mara ngisho nomcebo. Or mhlawumbe manje ngiyosilahla kuhamba yonke into. Sekufuna ukubooster ke lapho sekungaba kabili wexoxeni ukuthi kuyaxoxeka nikahle. Uba uclient nonyanga. Sekungaba lapho kodwa masixoxa singavumelani ngalutho nami ngizolifihla ulwazi ngithi angikwazi nami ukuyilunga. Phela kusho isixoxo sethi imali. Imali akukho imali impela kukho kunye. Angithi basivumelana ngemali. Mina ngizoqala ngithi kukhona umkhulu engimaziyo okwazi ukulungisa lento. Uzodinga imali engaka.
Hayi mangikuzwa ukuthi hayi uthi wena akunankinga. Sengizothi-ke kuwe mhlawumbe ubuye ngeviki elizayo sozama ukuyambona. Sengiyakuchazela uzufikile la. Angithi abanye baba nalo ukuthi mase beseyiclient lakho akasakhokhi leyo mali usehlala ekhalaza nje. Mara ukhalaza kanjani ukade uyolanda izinto ezizokufakela imali? Benza kanjalo kabanye abafanani bonke. Khona nje wenza kanjalo akuqambela manje athi imali abakayifaki yazi kamasipala noma kuphi. Salinda imali kanje. Uyamyekela umkhulumisi ngalutho kuzomqoqa ukuhlwa loyo. Uza kubona ukuthi umuntu. So Wow, anyway, thank you so much. My munchies, I hope you are still enjoying Dr. Combo. And of course, the chef of the nation, Chef Tanani Bata. Guys, I love you so much and I want to say thank you for your support. My Facebookers, I see you guys every day, every morning. And I want to say thank you. Yes, you are there, you are engaging, you are talking to me. And of course, I do talk to you if I'm not busy. Even if I'm busy, I do make time for you and I say thank you. And the TikTokers, we are growing, Dr. Combo. I'm sure by end of or middle of February would be 500,000 and 300,000 on Facebook. And yes, you know, YouTube is slow because of the language barrier. I need to learn Zulu language, which is good. I love it because but we are also growing. I think we're going to 50,000, which is really beautiful. And I want to say thank you guys. And of course, I'll be traveling, going to some cities. And I can't wait to sit and have dinner or lunch with some of you munchies, KZN, Cape Town and Gauteng. It's going to be nice. I just want to say thank you to the munchies. I want to sit with them on a long table with some of the healers where they will have a moment just to ask you guys. It's going to be a private thing because I love small intimate things. Anyway, Dr. Combo, we don't finish content. Anything you want to say to the munchies? Any word of wisdom? We spoke about so many things. Now it's your chance. Shine, Dr. Combo, shine. Ngiyabonga kakhulu ama-munchies la ngokuyiphatha kwawo cha. Ngiyabonga nje ilokhungana ukuthi bayakhona ukufollowa, baya-subscribe, baya-share konke nje nama-comment. Yize amanye abuya athi ukutshela kancane kodwa nje nelinye ilanga siyafisa ukuthi ahlale eqondile wonke nje kodwa nje hayi okuba kukho ngoba izinto ezilungizekayo lezi abazenzayo. Kodwa nje hayi sibonga kakhulu nje ukuthi baqhubeke bakhule bashare nje waya. And siyabathanda ngicela ukuthi uzabathanda bethi hey udokotela nje uhandsome uzobukela yena. Just appreciate my munchies because they know beauty things, darling. Hayi cha ngiyabonga kakhulu nalapha impela cha baliveza uthanda impela ukuthi hayi cha lukhona usho ukuthi cha ngiyazama ukugezeka impela nje imali Dr. Combo cha ikushuthi izinto engiyiphethe imali Dr. Combo. Dr. Combo, we are done and thank you so much. And I'm penalizing you, you know, you need to buy 2 books. You need to buy 2 books when you guys are traveling together and they are reading. But anyway, thank you so much, Dr. Combo. I don't take you for granted. You know, you always honor the invitation to come and sit with me and the munchies. I love people like you because we're building family, like munchies and thoughts. You understand? In a way of fun, educating. And of course, it's a wrap and goodbye, darling. Cheers, Dr. Combo. Dr. Combo has vouchers. What do you want to pay me? What do you want to pay me? Thank you so much, guys.